AbaseKorinte besibili isahluko seshumi soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha mina Pawulu uqobo ngiyanincenga ngobumnene nangokuva kukaKristu, mina engithobile phambi kwenu nxa ngikhona, kepha nginesibindi kini nxa ngingekho. Ngiyacela ukuba nxa ngikhona kungasweleki ukuba ngibasukele ngesibindi engiqonde ukuba naso kwabanye abasho ngathi ukuthi sihamba ngokwenyama, ngokuba noma sihamba sisenyameni kasilwi ngokwenyama, ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama, kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba. Sichitha izizindlo nakho konke okudephileyo okuziphakamisela ukuthiya nokumazi uNkulunkulu, namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu, futhi silungele ukujezisa ukungalaleli konke nxa sekuphelele ukulalela kwenu. Bhekani lokhu okuphambi kobuso. Uma umuntu ezethemba yena ukuthi ungokaKristu, makabuye aqonde lokho ngokwakhe ukuthi njengokuba yena engokaKristu sinjalo nathi. Ngokuba noma ngingaze ngizibonge ngaphezulwana ngamandla ethu eyasipha wona iNkosi ukuba nakhiwe kungekuba nibhidlizwe, angiyikujabhiswa, ukuze ngingabi njengokungathi benginethusa njengezincwadi. Ngokuba izincwadi-ke bengithi zinzima, zibukhali, kepha nxa ekhona ngumzimba, ubuthakathaka, ukukhuluma kwakhe kudelelekile. Onjalo makaqonde lokhu ukuthi lokhu esiyikho ngamazwi ezincwadini nxa singekho, siyakuba yikho ngesenzo nxa sikhona. Ngokuba asinasibindi sokuzilinganisa nokuzifanisa nabathile babo abazincomayo, kodwa bona nxa bezilinganisa ngezinqobo zabo, bezifanisa nezinqobo zabo, kabanangqondo. Kepha thina asiyikuzibonga ngaphezu kokulinganisa, kodwa ngesilinganiso sendawo esiyisilinganiso asilinganisile sona uNkulunkulu, ukuze sifinyelele nakini, ngokuba asizeluli ngokweqisa, ngokungathi asifinyeleli kini, ngokuba sifikile kwaze kwaba nakini ngevangeli likaKristu. Singazibongi ngemisebenzi yabanye ngaphezu kokulinganisa, kepha sinethemba lokuthi ngokukhula kokukholwa kwenu siyakulinganiswa kakhulu impela kini endaweni yethu, size sishumayele ivangeli nasezindaweni ezingaphambi kwakini. Singazibongi ngezinto esezenziwe endaweni yomunye, kepha ozibongayo makazibonge eNkosini, ngokuba akusiye ozincomayo ovunywa abongwe, kepha yilowo iNkosi emncomayo. KwabaseKorinte besibili isahluko seshumi nanye soqala ukufunda evesini lokuqala. Sengathi ningangibekezelela ebuwuleni obuyingcosana. Yebo, ngibekezeleleni, ngokuba ngiyanishisekela ngokunishisekela kukaNkulunkulu, ngokuba nganendisela endodeni eyodwa ukuba nginiyise kuKristu niyintombi emhlophe. Kepha nginovalo lokuthi njengalokhu inyoka yamkhohlisa u-Eva ngobuqili bayo, kanjalo izingqondo zenu mhlawumbe zingadukiswa, ziyeke ubuqotho nobumhlophe ngakuKristu. Ngokuba uma kufika umuntu eshumayela omunye uJesu
esingamshumayelanga, noma namukela omunye umoya eningamamukelanga, noma elinye ivangeli eningalamukelanga, nikubekezelela kakhulu, ngokuba ngithi angisilele ngalutho kubapostoli abaqhamileyo kakhulu, noma ngiyibhimbi lokukhuluma, nokho angisilo ngokwazi. Lokhu ngikubonakalisile kinina ngezindlela zonke ezintweni zonke. Kumbe ngonile yini ngokuzithoba ukuba niphakanyiswe nina? Lokhu nganishumayeza ngesihle ivangeli likaNkulunkulu na? Ngaphanga amanye amabandla, ngithatha iholo kuwo ukuba ngikhonze nina, nalapho ngikhona kini ngiswele. Angibanga mthwalo kumuntu, ngokuba abazalwane abavela eMakedoniya bakuqeda ukuswela kwami. Ezintweni zonke ngazilinda ukuba nginganisindi, futhi ngisezakuzilinda. Njengalokhu iqiniso likaKristu likimi, angiyikwaphoca lolu dumo ezigodini zase-Akhaya. Ngani na? Ngokuba ngingathandi na? uNkulunkulu uyazi. Kepha engikwenzayo ngizakukwenza futhi, ukuze ngibaphuce ithuba abafuna ithuba lokuba bafunyanwe benjengathi kulokho abazibonga ngakho, ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga, izisebenzi ezikhohlisayo, beziguqula abapostoli bakaKristu. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilosi yokukhanya. Ngakho akuyinto enkulu uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga, ezikuphela kwazo kuyakuba njengokwemisebenzi yazo. Ngiyaphinda ngithi, makungasho muntu ngami ukuthi ngiyisiwula, kepha noma kungaba njalo, nokho ngamukeleni njengesiwula, ukuze nami ngizibonge kancane. Lokho engikushoyo ngalesi sibindi sokuzibonga angikusho ngokwenkosi, kodwa ngikusho kungathi ngobuwula. Lokhu abaningi bezibonga ngokwenyama, nami ngiyakuzibonga ngokuba abayiziwula nibabekezelela ngenjabulo. Lokhu ningabahlakaniphileyo ngokuba niyabekezela. Uma umuntu enenza izigqila, uma enidla, uma enibamba, uma ezikhukhumeza, uma enishaya ebusweni, ngisho ngamahloni ukuthi kade sibuthakathaka. Kepha kulokho umuntu anesibindi ngakho, ngikhuluma ngobuwula, nami nginesibindi ngakho. BangamaHebheru na? Nami. Bangaba-Israyeli na? Nami. Bayinzalo ka-Abrahama na? Nami. Bayizikhonzi zikaKristu na? Ngikhuluma okohlanya, ngiyiso kakhulu kunabo, ekukhandlekeni kakhulu kunabo, nasekuboshweni kaningi kunabo, nasekushayweni okukhulu impela, nasezingozini zokufa ngesikhathi eziningi. KubaJuda ngathola kahlanu imivimbo, kushiwa munye 40. Ngashaywa kathathu ngezinduku, ngakhandwa kanye ngamatshe, kathathu ngalinyalelwa umkhumbi, ngaba semanzini olwandle ubusuku bunye nemini. Ngangisekuhambeni kaningi, nasezingozini zemifula, nasezingozini zabaphangi, nasezingozini kwabakithi, nasezingozini kwabezizwe, nasezingozini emzini,
nasezingozini ehlane, nasezingozini elwandle, nasezingozini kubazalwane bamanga, ngokukhandleka nangokukhathazeka, kaningi ngokuqwasha ebusuku, ngokulamba nangokoma, kaningi ngokuzila ukudla, nasemakhazeni nangokuhambaze. Ngaphandle kwezinye izinto kukho okungicindezelayo imihla yonke, ukukhathalela onke amandla. Ngubani obuthakathaka ngingenabuthakathaka nami na? Ngubani okhubekiswayo kungavuthi kimi na? Uma ngimelwe ukuzibonga, ngiyakuzibonga ngobuthakathaka bami. uNkulunkulu noYise weNkosi uJesu, obongekayo phakade naphakade, uyazi ukuthi angiqambi amanga. EDamaseko induna yenkosi u-Aretha yalinda umuzi wamaDamaseko ukuba ingibambe. Ngehliswa efasiteleni ngesilulu ogangeni, ngaphepha ezandleni zayo. KwabaseKorinte besibili isahluko se-12 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kumele ukuba ngizibonge noma kungasizi, kepha sengiza kuphatha imibono nezambulo zeNkosi. Ngiyamazi umuntu ekuKristu sekuyiminyaka 14, nakuba wayesemzimbeni angazi, nakuba wayengaphandle komzimba angazi. nguNkulunkulu owaziyo, onjalo wahlwithwa wayiswa kwelesithathu izulu. Yebo, ngiyamazi umuntu onjalo, nakuba wayesemzimbeni nakuba wayengekho emzimbeni angazi. nguNkulunkulu owaziyo ukuthi wahlwithwa wayiswa eParadise, wezwa amazwi angakhulumekiyo, okungavunyelwe ukuba umuntu awakhulume. Ngonjalo ngizakuzibonga, kepha ngami uqobo angizukuzibonga kuphela ngobuthakathaka bami, ngokuba noma bengingathanda ukuzibonga, bengingezukuba yisiwula, ngokuba bengizakube ngikhuluma iqiniso. Kepha ngiyayeka, funa umuntu acabange ngami okungaphezu kwalokho angibona ngiyikho nakuzwayo kimi. Ngalokho ukuze ngingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo, nganikwa Eva enyameni, ingelosi kaSathane, ukuba ingimukule ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. Ngayo-ke nganxusa iNkosi kathathu ukuba isuke kimi. Yathi kimi, umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami apheleliswa ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami, ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Ngakho nginamile ebuthakathakeni, nasekuphathweni kabi, nasekusweleni, nasekuzingelweni, nasekubandezekeni ngenxa kaKristu, ngokuba uma ngibuthakathaka yikhona nginamandla. Sengize ngaba yisiwula mina ningiphoqile, ngokuba mina kwakufanele ukuba nginconywe yinina, ngokuba angisilele ngalutho kubapostoli abaqhamileyo kakhulu, noma ngingento yalutho. Impela izibonakaliso zobupostoli zenziwe kini ngokukhuthazela konke, nangezibonakaliso, nangezimangaliso, nangemisebenzi yamandla, ngokuba nancishwani kunamanye amabandla, uma kungeyilokho ukuthi mina angibanga mthwalo kini na. Ngithetheleleni lelo cala. Bhekani, sekungokwesithathu ngilungele ukuza kini. Angiyikuba mthwalo kini, ngokuba angifuni okwenu,
kodwa ngifuna nina, ngokuba akubantwana abafanele ukuqongelela abazali, kodwa abazali baqongelela abatwana. Kepha ngokujabula okukhulu ngiyakunikela konke, yebo, ngizinikele mina ngenxa yemiphefumulo yenu. Uma nginithanda kakhulu, kanti kuyilapho ngithandwa kancane na? Kepha makube ngukuthi anginisindanga mina, kodwa lokhu yisihlakaniphi. Nganibamba ngobuqili, ngake nganiqilizela yini ngomunye walabo engabathumela kini na? Nganxusa uThithu ngathuma kanye naye umzalwane. UThithu wake waniqilizela na? Asihambanga ngamoya munye na? Nangamkhondo munye na? Kade ngicabanga ukuthi siyaziphendulela kini. Thina sikhuluma phambi kwaNkulunkulu sikuKristu, kepha konke, bathandwa, kwenzelwa ukwakhiwa kwenu. Ngokuba nginovalo lokuthi ekufikeni kwami mhlawumbe ngizakunifumana ninjengalokho engikuthandayo, nami ngifunyanwe yinina nginjengalokho eningakuthandiyo. Mhlawumbe kube khona ukuphikisana nomhawu, nokuthukuthela, nemibango, nenhlebo, nokuceba, nokukhukhumala, neziyaluyalu. Funa ukuthi ekufikeni kwami futhi uNkulunkulu wami angithobise phambi kwenu. Ngililele abaningi abakade bonile, bengaphendukanga kukho ukungcola nobufebe namanyala abakwenzileyo. KwabaseKorinte besibili isahluko se-13 soqala ukufunda evesini lokuqala. Lokhu kungokwesithathu ngiza kini, ngemilomo yawofakazi ababili nabathathu izindaba zonke ziyakuqiniswa. Bese ngishilo ngaphambili kulabo abakade bonile nakubo bonke abanye. Nakalokhu ngisho ngaphambili, ngisho manje ngingekho. Njengalokhu ngasho ngikhona ngokwesibili ukuthi nxa ngifika futhi angiyikuyekethisa, ngokuba ngifuna ubufakazi bokuthi kunguKristu okhulumayo kimi, yena ongebuthakathaka ngakini, kepha unamandla phakathi kwenu, ngokuba noma wabethelwa esiphambanweni ngobuthakathaka, nokho uyaphila ngamandla kaNkulunkulu. Ngokuba nathi sibuthakathaka kuye, kodwa siza kuphila ngaye naye ngamandla kaNkulunkulu ngakithi. Zihloleni nina, nibone ukuba nisekukholweni yini, nizivivinye nina. Kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu ukinina? Uma kungenjalo, ningabokwaliwa. Kepha ngiyethemba ukuthi nizakwazi ukuthi thina asisibo abokwaliwa. Siyakhuleka kuNkulunkulu ukuba ningenzi lutho olubi, angisho ukuze sibonakale thina singabavunyiweyo, kepha ukuba nina nikwenze okuhle, noma thina singaba njengabaliwayo. Ngokuba asinamandla okwenza utho uma simelana neqiniso, kepha uma simela iqiniso. Ngokuba siyajabula nxa sibuthakathaka thina, nina-ke ninamandla. Sikukhulekela nalokhu ukupheleliswa kwenu. Ngalokho ngiloba lezi zinto ngingekho, ukuze nxa ngikhona ngingenzi kabukhali ngokwamandla eyakunginika wona iNkosi, kube ngawokwakha, kungabi
ngawokubhidlisa. Elokugcina, bazalwane, thokozani, nipheleliswe, niduduzwe, nibe nhliziyonye, nibe nokuthula, khona uNkulunkulu wothando nokuthula uyakuba nani. Bingelanenani ngokwanga okungcwele. Abangcwele bonke bayakhonza kini. Umusa weNkosi uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukaMoya oNgcwele makube nani nonke. Amen.